I don't think ukuthi ngangingakwazi ukukhokha eWits University ukuba kuthiwa ngangayitholanga ibhasari. Igama nguLamlile ngwakaShabalala. I'm 27 years old. I'm a qualified physiotherapist based at St. Apollinaris Hospital. Ngizalele endaweni ekuthiwa ise-Grootgeluk Farm eNewcastle under Amajuba District. I am a bursary holder under Amajuba District. Engayithola for studying a physiotherapy. Ngikhulele kwi-deep rural area esikoleni ekuthiwa iseMzokhanyayo High School. Ngase ngiyi-applyela okwesibili ibhasari when I got it. Ama-requirements was ukuthi ube nabazali aba unemployed abangeke bakwazi ukungikhokhela e-Wits University lapho engafunda khona, and also to be in the deep rural area lapho engangikhona. I don't think ukuthi ngangingakwazi ukukhokha e-Wits University ukuba kuthiwa ngangayitholanga ibhasari because my parents were abengekwazi ukuthi bangikhokhele ibhasari because ngakhuliswa ugogo nomkhulu in that area. I-physiotherapy ngangithandiswa ukuthi ihlanganisa izandla, umsebenzi wezandla kakhulu. You touch umuntu, which has a psychological effect kumuntu. So as I touch umuntu, they feel better because it's ukumthinta umuntu ngathini comes from within me. Ngayithandiswa nanokuthi futhi ukungenelela ebantwini, be it ukubasiza ukuthi bakwazi uku-rehabilitating back to independence, to bakwazi ukuzenzela izinto futhi. That's our mission and our vision.